ngifike nginamukela igama umbukelisiwe kaDledla Isibongo ngaphansi kwenkethe news bamsenayo lapha na Light and Darkness Media njengamanje sila eBlue Hotel UNI Foundation Model Competition sibingelele siphinde sikwamukele kwenkethe news. Ngiyabonga ngabe mhlawumbe umuntu osibukayo njengamanje singathi sikhuluma nobani wakobani uvela kuphi? Okay, manje nikhuluma noThemba lethu wakangidu Mahlomo kumlalazi kaNochaya. Ngiphuma eMzinyathi Miss Unity Kings and Team Queen 2023. Ngiyabona lapha uthi wena wawina wayithola nje indondo waba the best model. Yini lehlukile ngawe eyenza ukuthi ngonyaka ophelile wena uwine wena ubadlule bonke ubahlule? Okay, imihlukile ngami ayikho ihlukile ngami 13 ukukholela kuwe nje ukholela ukuthi uzoyenza lento. Yeah. Ungathini kwamanye ama model asafisa nawo ungenela umodela asafisa ungenela ama competition ama model amancane nawo afisa ukuthi agcine ewinile kuma competition ama model ngadlulisa ngophi umyalezo kuwona? Bangayidlulisa nje ukuthi bekholele kubona yonke into iyafezeka futhi bengalelela abantu because abantu balalo ukuthi ngekuwine uyapha ukho muhle like ama pageant nomodel is not about beauty, it's about believing in yourself. Alright sisi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga.